Hallelujah. Glory be to God. Ngiyangibingelela kabazalwane egameni elihle likaKristu Jesu. Amen. uNkulunkulu uyabusa, uNkulunkulu uyinkosi. Only a fool says in his heart, isibhukuphukuphu kuphela esinqumayo enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Amen. Ngiyanamukela ke bafowethu ebandleni elihle likaKristu Jesu. Nginamukela ukuthi feel at home. Amen. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu une-appointment with each and every one of us. Hallelujah. Ngiyakholwa lokho. Akekho umuntu oza endlini yokukhuleka uNkulunkulu engenayo appointment naye. Amen. So that is why although besiprepare i-preaching here today, but uNkulunkulu ezeletha abantu ngaphakathi ebandleni. Amen. Usinika i-revelation yokuthi yes, you have prepared to make yourself fertile. Ni prepare ukuthi nivunde uma mina Jehova uNkulunkulu ngingehlisela ama-seeds imbewu yezwi lwami empilweni yenu. Hallelujah. So ngiyakholwa lokho ukuthi uNkulunkulu une-appointment nawe nami. Amen. So bonke ngicela kini bafethu ukuthi let's just be ready for ukuthi uNkulunkulu uthini kithina ngabanye. Amen. And greetings also to those of us who are following us on YouTube. You're welcomed and we love you with the love of Christ Jesus. Amen. Sesiyaqala ke bafowethu singene enkonzweni namhlanje. Hallelujah. Kodwa ngicela ukuthi ke sibonge uNkulunkulu ngeqala ngetheme asiphe yona. Sibonge uNkulunkulu ngetheme asiphe yona for 2023. Lapho uNkulunkulu ethi khona asiphume sithumeke. Sibe abazalwane abathumekayo, siphume siye ngaphandle sivakashelane even sodwa, siyokhumbuzana, siphinde sitshelane ukuthi lo uNkulunkulu ombalekelayo, lo uNkulunkulu omphushela kude nawe, lo uNkulunkulu obuza abantu akade bendlini yokukhonza ukuthi bekunjani wena ungayanga, nguye kanye lo uNkulunkulu omdingayo. Hallelujah. Ngicela ukubuza ukuthi sound yami right here. Amen. Lo uNkulunkulu omphushayo, lo uNkulunkulu ohambela kude naye, lo uNkulunkulu ombalekelayo, nguye kanye lo uNkulunkulu njani omdingayo. And uNkulunkulu usiphile isambulo prophetically ukuthi sizoyikhuluma le message yozophela unyaka. And uNkulunkulu usiqinisekile ukuthi watch this space, by the time uyophela unyaka abaningi bazobe sebeyibambile le message babuye bathi nathi sicela lesintroduce kuNkulunkulu wenu sengidiscoverile ukuthi ngiyamdinga nami. Amen. Hallelujah. Ngicela ukwamukela uDumisani bafethu ukhwanazi, siyabonga mfethu ukusijoyina. Hallelujah. uNkulunkulu akubusise. Ngimukele futhi shinkokayi. Hallelujah. Umalusi. Amen. Sibonge futhi ukuthi ufikile namhlanje wazokhuleka kanye nathi. uNkulunkulu akubusise. Kanjalo futhi bafethu ifiso zenu nazo kwanga uNkulunkulu anganiphumelelisa kuzo nezindlela zenu zibe mhlophe. Hallelujah. Amen. Now uJesu uthi mina ngiyindlela, ngiyiqiniso futhi ngiyimpilo. Hallelujah. Bafethu besiprepare but uNkulunkulu uyakhuluma manje. Ukhuluma nomunye wethu. Hallelujah. Now uJesu uthi I am the way, I am the truth, and I'm the life. Are we interpreting ngesizulu mfowethu? Are we interpreting ngesizulu wamkhuluma? Uthini uJesu? uJesu indlela neqiniso. Akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. So ngiyacela bafowethu ngoba uNkulunkulu uyasibeka lesi scripture, uNkulunkulu uyayibeka lencwadi kimina as engithuma ukuthi ngikhulume lokho okuplano yena today. Amaphepha labe kade siwaprepare siwabeke eceleni. Hallelujah. uNkulunkulu uthi asiqale la before sithi launch into i-teaching asipha yona ngokamoya nayiveze ngenkathi standards. Ngoba uNkulunkulu uthi the time is standards kumele ungiveze namuhla kubantu bami uNkulunkulu bami. Hallelujah. Amen. So as sithandaza uNkulunkulu uthi Twala as my steward, Twala njengomphathi wemfihlakalo yensindiso neqiniso. Ngiyacela ke namhlanje ukuthi phakathi kwabantu abakhona ebandleni khona ngifuna ungiveze kuye ubuNkulunkulu bami, khona ngifuna ungiveze kuyena
ububaba bobuNkulunkulu bami ukuthi mengithi ngubaba uNkulunkulu ngubani. Amen. Hallelujah. So ke nami ke in obedience ngokuhlonipha ngithe kulungile Lord ngizokuveza. Hallelujah. Ngizoveza ini ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho. Ngizoveza ububaba bobubaba bukaNkulunkulu. When we say God our Father, uNkulunkulu uthi ake ngiveze le aspect yokuthi ubaba kanjani. Hallelujah. Amen. Nami ngizodependa kuyena ke uHoly Spirit umoya ukuthi bewuyena ongiguide. But uNkulunkulu usithathile njengebandla God Sanctuary Family Church wasibuyisela emuva ku Sunday school wathi ake ngivakashela amahubo 23. Hallelujah. Wathi ake sivakashela amahubo 23 lesasiwasho sisafunda ngisho first year sithi uJehova ubani ungumalusi wami. Hallelujah. Ukusho ukuthi yona incwadi ke bazalwane ayivezile uNkulunkulu as we were praying ukuthi Twala ake ungiveze ukuthi ngumalusi onjani mina nginhloboni kaBaba. Akucela uveze imvelo yami kubantu bami. Hallelujah. It's important ukuthi siveze imvelo kaNkulunkulu kubantu bakaNkulunkulu so that abantu babe ne-idea yokuthi uNkulunkulu ubani. Hallelujah. So ngizocela ke bafowethu siye lapha encwadini yamahubo. Hallelujah. Sizwe encwadini yamahubo chapter 23. Glory be to Jesus. Oh hallelujah. Sizwe encwadini yamahubo chapter 23. Amen. Lana senza njani uNkulunkulu ngomoya wakhe sithandaza uthi Twala ngiveze kubantu. Ngicela ungiveze uveze imvelo yami. Hallelujah. Ngicela uveze imvelo yami kubantu bami. Uphinde uveze ini ubuholi bami meaning ububaba bokuba ubaba kwami kuNkulunkulu. Hallelujah. Amahubo ke lawa amahubo 23. Hallelujah. Iyona ncwadi esizoyihlola namhlanje. Lord, I pray ukuthi ungiguide in wisdom, ungiguide in understanding, ungiguide also in revelation. I submit completely to the Lordship of Christ Jesus. I'm in total obedience and total surrender, my God, to thy spirit. Ngabuleleke Jehova ukuthi ufuna ngithini. Hallelujah. Incwadi sivulile ijwayelekile. But uNkulunkulu uthi ngifuna uvezeni la, veza ubuNkulunkulu bobuNkulunkulu bami, uphinde uveze ububaba bokuba kwami. Hallelujah. Hey madoda, siyayihlola ke le ncwadi. Now uzonothisa ke bazalwane ukuthi kule ncwadi uNkulunkulu ayivezile kuthina ukhuluma ngomalusi. Amen. Ukhuluma ngeshepherd. Now, eTestamenteni elisha naseTestamenteni elidala uma kukhulunywa ngomalusi kukhuluma uNkulunkulu usuke ekhulumani lapho usuke ekhuluma efuna ukuveza uthando lakhe kubantu. Hallelujah. So uNkulunkulu umekhuluma ngokuba umalusi. Thina njengabaphathi bemfihlakalo yensindiso neqiniso kaNkulunkulu, the stewards of the mysteries of God, fanele sichaze lento ngoba siyaliwe ukuthi we are required simelwe ukuthi mesishumayela noma sifundisa siqhathanise izinto zakwamoya lezakwamoya. We comparing spiritual things with spiritual. Hallelujah. Ngoba simele ukuthi sithi rightly divide the word of truth without fear. Singabi nokwesaba when it comes to vezeni iqiniso le gospel kaKristu Jesu. Ukuthi unkosikazi wami, umngani wami, uyinyami, mase sila kufanele sivezelane iqiniso. Ukuze ungangiblame ukuthi wangifihlela iqiniso kodwa Twala. Hallelujah. So simele ukuthi sithi rightly divide the word of truth without fear or shame. Singabi namahloni. Hallelujah. Siba ama-servants, siba ama-stewards. Athi ngisho uNkulunkulu ewabeka on the scales ethi mene tekela ufasini singatholakali silabada. Hallelujah. We shouldn't be found wanting. Amen. Now uNkulunkulu mekhuluma la ezwini lakhe ngeshepherd ngomalusi. Ndawo zombili eTestamenteni elisha naseTestamenteni elidala la ufuna sichaze kahle lento ekuvezela uNkulunkulu
ngobaba kwakhe ezonkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu mekhuluma ngeshepherd la uthi ngisuke ngakhulumi nje ngomalusi, but ngisuke ngikhuluma ngifuna ukuveza ini uthando lami kubantu. Yeyizwa lona. Uma ngiyibiza ngeshepherd ngisuke ngifuna ukuveza also indlela enginakekela futhi ngiphinde ngikhulise ngayo abantu bami. Oh my God, the Spirit of the Lord is speaking now. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ukungibiza ngeshepherd usesimene esithile usukumbizela kwi-office la kufanele ngene khona ngizokhulisa ukholo lakho. Mase ngiphinde ngikubhekelela futhi ezidingweni zakho. Hallelujah. Amen. Uma ungibiza kwi-office lokuba ishepherd kuubaba wakho kuNkulunkulu usukufuna lapho ngikhulume nawe ngikuvezele ukusondelana kwami nawe uthando. Yabona khona uthando bese bakhona into ethi intimacy, ukusondelana. Yayizwa lona. Uma umuntu intimate naye sometimes akudingeki nokuthi nize nithintane ngomzimba, but uyakwazi ukusho ukuthi ayifudumele inhliziyo yalo muntu ungamthintana. Hallelujah. Uyakwazi ukuthi hayi ufudumele lo muntu umthintile yini cha. So uNkulunkulu uthi mungibiza kwi-office lami ezubaba lokuba umalusi ukusho ukuthi usufuna imfudumalo enginayo ngawe. Hallelujah. Ngoba vele mina Jehova uNkulunkulu ngineyinhlelo ezinhle enginazo ngawe. Eniyinhlelo ezinhle enginawe ngazo azizona ezokukukhubaza nokukulimaza nokukudonsela phansi nokukwisa. But inhlelo zokukulontsha into a higher dimension. Hallelujah. Inhlelo nazo ngawo ezokukulontsha into a dimension ephakeme, ngikubizele egunjini eliphezulu ngoba kunemfihlakalo yezulu ekufanele ngikubonise yona ukuze ungabi isibuka nendwendwe. Hallelujah. uNkulunkulu uthi umungibiza kwi-office lami lokuba ishepherd usuke also ufuna ngikunakekele ngokukamoya, usuke ufuna that thing ebizwa nge-spiritual care. Hallelujah. Spiritual care. Now uNkulunkulu uma eyiveza njenge-shepherd njengomalusi ufuna ukuveza lemvelo yakhe. Hallelujah. Ufuna ukuveza lemvelo yakhe ekwazi ukunakekela ngezikamoya. Kanjalo nathi thina befundisi uma sibiza ngabafundisi kumele siveze lento yokunakekela abantu bakaNkulunkulu kwezikamoya ngokukamoya. Hallelujah. And also uma sihlola lencwadi sisazoyifunda uzothola ukuthi uNkulunkulu uma eyiveza la kwi-office lakhe njenge-shepherd njengomalusi kunendawo la kukhulunywa khona ngokuthi thy rod and thy staff. Yabona intonga yakho nodondolo lakho. Hallelujah. Intonga ke uNkulunkulu uthi mengikhuluma ngayo kwi-office lami lokuba ishepherd ngiwubaba uNkulunkulu ngisuke ngiveza le part le ye-correction. Amen. Uma ngikhuluma ngentonga o uma ukhuluma ngentonga yami usuke ukhuluma ngale part yokuthi uready futhi nawe for i-correction yami as uJehova. Hallelujah. Uma ukhuluma ngani ngestaff usuke ukhuluma ngale nduku umuntu othi onleadayo othi mehamba dondolozele ngayo ukuthi usuke umemeza ukuthi udukile usufunani manje i-direction indlela. Hallelujah. Niyayizwa bafowethu. So uNkulunkulu yona ngathi asikhombise yona ke as we were praying as kade sithandaza uNkulunkulu uthi hayi phakathi kwethu kunoyidingayo lencwadi kaJehova umalusi wami. Uthi uNkulunkulu ngivezeke Twala kubantu bami by isambulo engikuphe sona as a steward, as umphathiswa wemfihlakalo nengqikithi yeqiniso nensindiso. Hallelujah. Khohlwa amaphepha akho ufike nawo. Khohlwa yiko konke obukade usuthi uprepare. Dila nalento ke manje ne-revelation engikunika yona. Hallelujah. So ngizocela ke bafethu sifunde lencwadi, sizoyifunda step by step, singayijahi, singayifundi njengenovel. But sifunde njengencwadi manje eyisiprofeto kithina ekudingeka ikhulume nomunye ngamunye wethu. Hallelujah.
kanjalo futhi sizoyi-interrogator, sizoyiqaqa, sizoyi-unpacka, angazi ukuthi soyenze njani lencwadi. Hallelujah. But sizoyi-unpacka, siyiqaqe, siqubuze, sishikinye, siyenze yonke into until iziphume lengqikithi uNkulunkulu afisa sigodwe nawo namhlanje. Amen. Hallelujah. Ake siqaleke bafethu sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ezweni lakhe. Amahubo 23. Hallelujah. Verse 1. Thank you Jesus. Ihubo likaDavide lihambehlana. Basuka amaphepha. uJehova ungumalusi wami. Washa. Uzwini ima. Hallelujah. Amen. Uthini uNkulunkulu kithina ngehubo asinika lona namhlanje? uJehova ungumalusi wami. Now umbuzo ke bafowethu usekutheni asiqondane ngqo sibuzana ukuthi ubani wena umalusi wakho njengokula. Ngoba the fact that uNkulunkulu usinike lencwadi ufuna ukuthi intonga yakhe for correction isebenze kuwena. Hallelujah. Ufuna ukuthi intonga yakhe isebenze kuwena for correction ukuthi iqondise. Kanjalo futhi nani nodondolo lakhe lusebenze kulahlekeni kwakho ukuze akubuyisa akubona akufake endleleni akunike direction ngempilo yakho. Hallelujah. Ukusho ukuthi phakathi kwethu kungenza kusesiyiluzile direction noNkulunkulu. Amen. Now uma ungenela kuleso simo esidinga correction kaNkulunkulu, uqondiswa uNkulunkulu, esidinga futhi i-guidance kaNkulunkulu, esidinga i-direction kaNkulunkulu ukuthi asiqondise indlela. Ukusho ukuthi kufuneka ngempela siphume lobala bafowethu singafihlelani iqiniso. Hallelujah. Amen. Ngoba uDavide lama ekhuluma ukuthi uJehova umalusi wami, wena uyena uDavide. So ngalendlela nawe Twala kufuneka uphume lobala, nawe futhi uphume lobala. Usho ukuthi ubani umalusi wakho, ngoba ngeke uNkulunkulu ayiveze lencwadi singekho isidingo sokuthi ufune ukubuyisana nomuntu wakho. Amen. Hallelujah. Ubani wena umalusi wakho? Amen. Kungenzeka ukuthi ngezimo zempilo odlule kuzona sekukhona abantu abakukhokhisa imali bakunika umalusi omusha. Amen. Hallelujah. Sekunomalusi wena onaye olenge esifubeni sakho, kunomalusi onaye osokhalweni lakho mbophele khona, kunomalusi wena onaye esibesingene ekamereni lakho sifice kunendawo engathi umsamonyana kanti kunomalusi wakho hlezi la. Amen. Sekuthi muhlangana nezimo kusho uNkulunkulu ebandleni lakhe bafowethu asiprepare. Amen. Uthi uNkulunkulu abanye bethu sebenomalusi othile asebeya kuyena bayobika inkinga zabo, bangishiye mina bangidivorce njengoNkulunkulu wabo. Amen. Namhlanje uNkulunkulu uthi ngine-appointment nawe la eSanctuary yokuthi sizobuyisana ukuze nawe ukwazi ukuthi uJehova umalusi wami. Hallelujah. So asuphenduleke bafowethu lo mbuzo, kungenzeka ungawuphendula ucash. Hallelujah. Kungenzeka ungawuphendula obala sibukane, but ngiyaku-invite ukuthi let's reason together. Ngicela ukhumule icathulo zenhliziyo ke manje. Ngoba lo mhlabathi esesikuwo nomhlaba esesikuwo umhlaba ongcwele. Sekuwena noNkulunkulu wakho khohlwa ukuthi ufike nobani. Hallelujah. Ukuthi ngifike nonkosikazi ebandleni sengikhohliwe. Ukuthi ufike nonkosikazi nawe khohlwa uyena. Khuluma noNkulunkulu wakho umtshela ukuthi baba bese ngiphambukile sengithola umalusi omusha. But namhlanje ngiyawubonga umono nawo ngami ukuthi ungivakashele ngencwadi kangisho esikoleni. Hallelujah. Ngithi uJehova umalusi wami khuluma into engayazi. But namhlanje ufuna sibe ne moment of truth. Sibhekana ubuso nobuso njengobaba nendodana, ubaba nendodakazi. Hallelujah. Amen. Khona next time ukhuluma uthi uJehova umalusi wami, usho ukuthi ngithi umalusi wami ngani ngoba uyangiguide. Yabona uyi-navigation yami. Ungithatha from point A ngibeke to point B, ngisuse from point B ngibeke to point C. Azasho umhlabele lathi ungithatha la, angibeke la, angisuse la, angibeke le. Ubani? Unobubele bami uthi unobubele ngami uJehova. Amen. Neyizwa bafowethu le. Amen. Hallelujah.
Akusakhulumi thina manje. Because we function by the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord is upon us. Umoya kaNkulunkulu phezu kwethu. Hallelujah. Amen. So phumela obalayo. Uthi wena uNkulunkulu bese nginaye. Wena malusi bese nginaye sengithembela kuwe. Wena sime wena sipanibani. Obese kuwena ongikhothisa izinto ezithile, uzongifaka izinto ezithile emzimbeni wami ungisika ngerazor, ungijobisa udengezi neprima stove. Kodwa umehluko still uzobe namhlanje akubona. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyahlukana ke nawe namhlanje. Ngiphumela obala ngithi ubani uJehova ungumalusi wami. Hallelujah. My only helper at the time of need. Uye phela ukwazi ukungilekelela ngisize esikhathini sami sobunzima. Azasho ukuthandaze athi at my hour of need uNkulunkulu wami uyahlangabezana nami. Hallelujah. Amen. Niyayizwa bafowethu le. So by the time isigoduka la kufuneka sonke sesikhuluma ngezelilodwa sithi Jehova ungumalusi wami. Awuqhubeke sizwe. uJehova ungumalusi wami. Hallelujah. Ukweswela. We ngima kancane. Akusho uThwala la. Akusho futhi ibandla God Sanctuary Family Church. But kusho la uNkulunkulu uinspire David ukuthi akhulume iqiniso laziyo ngoba uDavid une-experience yokubomalusi as well. Uyamkhumbula ukuthi wagcotshwa kanjani? Bamlanda kuphi? Ehlane. Seyilethwe zonke ingane kaJesu. Bamlanda ehlane, kwathiwa uyena ke lo nthunyela ukuthi uzomgcoba. Amen. So kukhuluma la umuntu one-experience nawe futhi uneyakhe experience efuna kuyibeka obala phambi kwaNkulunkulu namhlanje. Ukuze ukuthi umuntu uJehova umalusi wami angisweli wazi ukuthi uthini. Hallelujah. Amen. Now thina njengabaphathi bemfihlakalo yensindiso neqiniso kumele sihlaziye lento ukuze ukuthi uwenze decision uthathe isinqumo namhlanje uthathe isinqumo useyingqondweni zakho eziphelele. Ungathuswanga yesile sikuthuze thina. Hallelujah. Amen. Kusho ukuthini ukuthi angiyikweswela? Kusho ukuthi mina uma ngithi uJehova umalusi wami senzoyeka ukuqalaza ngibeka abanye uNkulunkulu senzobheka uNkulunkulu wami oyedwa qha. Uyayizwa lento? Amen. The minute kunjengokuthi uthi uyamthanda uzongishada usho ukuthi bonke abantu ebebe potential ukuthi bangaba abafazi bakho noma bangaba indoda yakho usubavalile wabavalela. Hallelujah. Usubheke mina ngqo ngedwa. Awusa operating outside of me, meaning awusa operating ngaphandle kwami, usu operator kimi nangami. Sesiphila nani ndawonye. Angathi wena yizwe bafowethu le. Amen. Angisaphumeli ngaphandle uma ngifuna ukucela. Bese angisaphumeli ngaphandle mekhona into engayiboni kahle empilweni yami ngiyibheka ukuthi ihamba kanjani. Angisangqongqozi ngaphandle mengidinga usizo. Right? Amen. I ask, I seek and I knock only kuNkulunkulu. Angisahambe ngibuza nokubani ukuthi naku ngiphelele umsebenzi, naku ngimilwa yinduna esikhumbeni, naku angazi kwenzekani empilweni yami. Izingane zami zonke ziyafadalala emsebenzini ngiyasebenza ngithi ngisasebenza kumnandi ngixoshwe. Hallelujah. Amen. Mase bakhona uthi hayi mfowethu kunendoda lapha kuno 15,000 angisebenzi. Ngizothatha apho 15,000 okusizwa lo muntu odangekele. Amen. But ilona sizo ke manje abantu abalibhekayo lona ungene ikwelekile. Kanti le ndoda ithi ukuze ngiqaqele indlela zakho zibe mhlophe beku 15 parts. Namhlanje ukuthi wena ndoda ndini ngiyakushiya. Uma kukhona umbuzo enginawo, uma kukhona into engiyidingayo nengiyibhekayo engayiqondi ngathi ngokukamoya nangempilo yami, uma kunomnyaka efuna ngqongoze kubona ukuze ngikwazi ukubeka isinko etafuleni lomndeni wami, sengizokhuluma noNkulunkulu ngqo. Ngithi Jehova wena umalusi wami angisweli. Amen. Angisaqalaze emaceleni. Akekho omunye sengithembele kuwe ngaphandle kwakho.
Hallelujah. Angisancikile eqondeni nokuhlakanipha kwami. But sengithembele kuwe ngqo, sengithembele kuwe wena wedwa. Hallelujah. Amen. This is what the Spirit of the Lord is saying to the church. Amen. Amen. Ibhaliwe la nansi. Jehova umalusi wami, angisweli. You are God alone. UNkulunkulu wena wedwa qha. Kusukela emaphakadeni kuze kube semaphakadeni wena uJehova. Awushintshi. Awuyena umuntu wena Jehova ukuthi ungaqamba amanga. Futhi awuyona nendodana yomuntu ukuthi ungashintsha umqondo uxolise ukuthi wenza iphutha. Lizimbuzi iBhayibheli lapha encwadini yamaNumbers kuNumeri 23 verse 19 ithi yini uJehova ayishilo wangayenza na? Ayikho. Yini uJehova ayithembisile ukuthi uzoyenza wangayenza? Ayikho. Hallelujah. Niyayizwa bafowethu? Amen. Ayikho. So ngaleyo ndlela thatha isinqumo ke namhlanje. Angazi wani uNkulunkulu akhuluma nathi kanje ngale ncwadi. Ukuthi namhlanje ufike siphume sithathe inqumo zokuthi ngeke ngiphinde ngiphumele ngaphandle. Sengizohlala within the confines, ngizohlala ngaphakathi endlini kaJehova. Hallelujah. Uzusho futhi nawe uthi imihla yami yonke esisele kule mpilo uJehova nginike yona. Ngizohlala phi? Endlini kaJehova. Angisaphumi la. Ngikhokhile kwanele. Ngihlabile kwanele. Ezinye inkukhu zizezabulawa emgogodleni wami, ezinye zahlatshelwa ekhanda lami. Ezinye ngize ngayimunca umqala ngayibaqaza imbambo kade iqunywa amakhanda. Ayimunca inkukhu yaze yaqondisa imleze yathi thwi yafa. Kodwa kukhoshintshe ngilibonayo empilweni yami. Hallelujah. Akukhoshintshe ngilibonayo abafowethu empilweni yami. Niyayizwa bafowethu ngiyamuza uNkulunkulu uthini ezweni lakhe. Amen. Ngenkathi bethi press on laba bakwenza abakhokhisa imali. Bethi yabona njengoba isanyakazi imbanqazi inkukhu idonsa igazi lizephume. But buka ikweleto okuzola. Awunandlu. Awunalutho. Namafoni awusawabambi ukufonela. Ngoba awazi ukuthi uba lokufonelayo. Uzuphuthele namafoni owadingayo azokunika umsebenzi. But ngenxa ukuthi nabi 010 awusayithatha. Kanti leyo company isebenzisa leyo number ukukufonela ithi awuze sizokuzama. Amen. Hallelujah. Hey mana sipindeleni kuJehova bafowethu. Siyoma phambi kwakhe sithi baba siyabonga ukuveza ubaba bokuba ubaba kithina njengoNkulunkulu. Siyabonga futhi ukuthi usivezele elinye lama office lakho lokuba umalusi wethu la usilida khona. Hallelujah. Namuhla siyanquma ukuthi siyahlukana nazo zonke izinto esezidla imali yethu zasishaza siqeda sengigqume ngaze ngaba nezimbobo ebusweni ama sweat pores. Hayi man, asikhuluma iqiniso bafowethu. Sengigqume ngaze ngaba nama sweat pores ebusweni, senguthukhala, but still sengihamba ama interviews awu7 kunempande ngaphansi kwelimi ayisebenzanga impande. Nangizwa bafowethu ukuthi uNkulunkulu uthini ngakho. Ngiphalazile ekseni ngayimemeza icompany ngamemeza nani. But mengifika khona kwamanje nginesinyama. Bathi bebala abantu bafike babo makulo phambi kwami. Bathi the rest singagoduka. Inkosi yami. Amen. Niyayazi le ngisho bafowethu. Namhlanje uNkulunkulu ukhuluma nawe uthi by the time luphela lolusuku phumela obani uthini? Jehova ungumalusi wami. Angisweli. Awunkosi yami. Niyayizwa bafowethu. Amen. Uthini ke mesiqhubeka? Uyangilalisa emadlelweni elihlaza. Washa. Wenza njalo uJehova? Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. uJehova ungilalisa emadlelweni ahlaza. Kusho ukuthini lokho Lord? Mekha bro sathala boy. Uthini umuntu ungilalisa emadlelweni ahlaza? Izinto zakaNkulunkulu bafethu ze understand ngokamoya. I understand ngokuthi wena uyesikoleni. Kufanele uzambule kuJehova wena wonke.
and allow yourself to be taken in the spirit. uNkulunkulu akuthathe ngokamoya ukuze akubonise izinto zikamoya. Ukwazi ukunderstand izinto zikamoya ngokamoya. Otherwise zizoenda phansi ukuphukuphuku nobula kuwe. Hallelujah. A natural man, umuntu ngokwemvelo yakhe. The natural man, umuntu ngokwemvelo yakhe does not understand the things of the spirit of the Lord. Akayiqonderstand izinto zakamoya kaNkulunkulu ngoba ziwubula kuye. Neither does he comprehend them. Akayibambi nangokwengqondo. Ngoba zi understand ngani ngokamoya. Uyayizwa le? Sithini ke la verse sithi uNkulunkulu wenza njani? Ungilalise emadlelweni ahlaza. Ayini lamadlela ahlaza uNkulunkulu akhuluma ngawo. Uma sihlola abazalwane ngokamoya, sihleze ekhunjini eliphezulu, enyaweni kaKristu sibuza ukuthi uNkulunkulu meme ekhuluma ngoDavid la ethi ungiholele emadlelweni, ungilalise emadlelweni ahlaza. Uthini kahle? uNkulunkulu uthi khumbula ukuthi into esikhuluma ngayo la ishepherd umalusi. Mina ke njengobaba wakho uma ngise-office lokuba umalusi ungimemeza njengomalusi, into engiyenzayo ngibamba ngegalo ngikise endaweni ezofike kwaneliseke kuye ngikwanelise futhi mina. Just like umalusi melusi inkomo, akayise endaweni ugwadule. Uyise endaweni la izothi inkomo uma ifika idle isuthe, ibe comfortable, izihlale phansi yetshise. Amen. Khombisa ukuthi ngisuthi mabakhuza. Hallelujah. uNkulunkulu ukhuluma nawe ke namhlanje. Uthi uma ungasongivumele, ngikhombisa uNkulunkulu wami nobubaba bobaba wami, mase ngikushephede ungivumele ngomalusi wakho. Ayikho indawo ezokubuya kuyona ufike ulambe wena ube nequestion. Muhamba nami. Ngeke ube question yakho. Ngizokisa endaweni ozokufika kuyona ufike unabe, uhlale phansi dere. Right? Ngikufide futhi mina Jehova. Angifide mina uElijah. Ebalekela uJezebel. Angifide mina uJehova. Ngithumele ama-ravens ukuthi uthathe ukudla from the table of kings. Alethe lazo mfide. Mina ngikwazi ukufida isparrows nginamnakekeli nambhekeleli. Fida mina intuthwane engazi noma isekuseni noma kusemini, but operator nges-tools. How much more ke wena? Umfanekiso wesandla sami, umsebenzi wesandla sami, umfanekiso wami. Uyabiza, uyadura. Hallelujah. Ngizokisa mina endaweni where there is plenty. La khona more than enough. Ngiyekushode ngalutho. Ngeke futhi uzulambe. Uzohlala ugcwele, ugcwalisekile. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu la? uNkulunkulu uthi mina abantu bami uma ngibalusa, ngibalusela ebandleni also elineqiniso, bafike bafunde ngeqiniso, babe neqiniso. Amen. Angiyisi mambayisi mina babandleni efilosofi. Angikwenzi lo. Amadlela ahlaza njengoba ngikhuluma nawe nje, njengobula usemadlelweni ahlaza ngoba leli bandla is word based. Leli bandla lishumayele into ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Usemadlelweni ahlaza, uNkulunkulu ukulidelela namhlanje. Lapho kusendaweni zakho. And ukuze ubone uNkulunkulu uyimisele nempilo yakho ukuthi by the time ugoduka ekhaya ufike ugoduka usuthi Jehova iphele umalusi wami ngisweli. Amen. uJehova nazi ithembiso engiyibeka phambi kwakho. Before uzuvume ukuthi mina ngumalusi wakho, nazi ithembiso engiyibeka phambi kwakho. Ngizokubeka endaweni la ungeke uswele khona. Ngizokubeka endaweni la uzolala khona ngomhlanje uphumule. Ngizokubeka endaweni la uzocaphuna khona kusasa. Even ibandla ezokisa kulona, ibandla elineqiniso, nelikhuluma ngeqiniso, nelishumayela iqiniso lami kuphela. Hayi philosophy. Hallelujah. Amen. Uzodla iqiniso kusukela namhlanje until death do us part. Size sihlukaniswe ukufa. Mula kule bandla udla iqiniso one time. Yoze kuphume ngamakhaya. Hallelujah. Sidila leqiniso la. Hallelujah. So ngizokubeka ebandleni ke eli green pasture yami, elidlelo elihlaza lami.
angidlali mina nomona uJehova nomona hambela ukuboyise kubantwana khuluma uNkulunkulu onqabayo ukuthi unyawo lakho lishelele uJehova uthi uNkulunkulu nomona personally yena Jehova uzokubamba ngengalo ayokudeliver ebandleni nasendaweni ayihlelile nayihlelele ngempilo yakho ezophenduka ibe yini wena idlelo lakhe lihlaza la izwi lakhe lishunyelwa khona so awukho ke endaweni wrong ne decision oyenzile namhlanje ukuze sontweni ayikho wrong ingoba uNkulunkulu befuna utaste ukuthi idlelo lihlaza into enjani haleluya amen uyakhuluma uNkulunkulu bafowethu manje umbuzo usekutheni uyafisa yini wena ukuthi unawo uku-enjoy experience idlelo uNkulunkulu elihlaza akwenzele lona nakubekele lona njengoba ubhizi nje unhlanhlatha lapha entabeni ubhizi unhlanhlatha lapha enkalweni haleluya ingaba kuwena mfowethu ingaba kuwena sisi ufuna ukuqhubeka nomhlanhlatha noma ufuna uNkulunkulu akubeke edleleni mani ngisho nalabo bebehleba bethi awuna education wafail umatric wena awufika ngisho matric ngisho nalabo behleka bethi hawo lo iskeberesh sangasekhaya haleluya nalabo behleka bethi hawo wena useless awunakusasa ngeke uze ube into yalutho uNkulunkulu ufuna ukuyisana naye mesenze example ngawe haleluya uNkulunkulu ufuna ukuyisana naye enze example ngawe khona bezothi kusho ukuthi uyathakatha ngoba mebebona uphumelela kade bengakubali phakathi kwabantu abaphumelelayo bazothi nomuthi amen haleluya amen abanye bazothi bathi sake sambona ngisho esuke egibela imfene bengakaze yakubona but ngenxa yokuthi uNkulunkulu has become personal with you usekwakhela idlelo lakhe lihlaza Nkosi yami bazoqala bakhulume bakubeka amabala vele kade sambona athakathi lokho zenza isidaba kanti hayi ufuna usishango 2 feet haleluya amen ulokho ezenza into ukuthi awuyenzenzisa vele sasimbona yethi bona kade bekubiza ngawo wonke lamagama bathi uNkulunkulu usefikile usebeke endaweni ecomfortable la kumnandi khona go man yazi ukuthi vene haleluya muhle sikhona igazi ligijima nomzimba kahle kusho induna amen niyayizwa bafowethu niyamuzwa Holy Spirit uthini ebandleni amen bese ngiplanile le part bathi uNkulunkulu uthi asikhulume ngayo haleluya uthini uNkulunkulu la uma esimbiza kwi-office lakhe lokuba yishepherd uyangilalisa emadleni aluhlaza mesenza njani mekade lapho ngasemanzini okuphumula uyawisa ngasemanzini okuphumula uJehova ke lo now thina ke sambulela imfihlakalo kaNkulunkulu yensindiso neqiniso fune sichaze la ukuthi uthini uJehova ngoba ilimi lezi this is a book of tongues ungenasi isambulo sama-tongues seyilimi ngeke uzo understand kanjalo futhi ngeke uzume phambi kwabantu ibize ngomfundisi ngoba ufundisa ngoba unesambulo seyilimi this is a book of tongues incwadi yelimi uma bebuza ukuthi uthini uJehova umuntu wena umholela kuphi nakuphi futhi ungisa kuphi emanzini okuphumula funa uunderstandeke njengomzalwane ukuthi uma sikhuluma ngamanzi amen uma sikhuluma ngamanzi amanzi siwadivide siwahlukanisa kabili haleluya amen kunamanzi iBhayibheli elikhuluma ngawo la elithi still waters amanzi anjani athule anokuthula mase kuba namanzi la kuthiwa ama-troubled waters haleluya ngilandele nje bafowethu kancane kancane nami ngihamba kanye nani ngikhuluma ezomoya uveza ukuthi asikhulume sithini haleluya awuyiphinde futhi ithi he leads me beside the still waters umholela
emadlelweni aluhlaza uyangiyisa ungiyisa ukuphumula asemanzini okuphumula. Kusho ngamafishane uNkulunkulu iappointment anayo nawe today, iappointment uNkulunkulu anayo nawe namhlanje ingoba kune condition onayo adinga ukuthi akusize kuyona, ingoba kunesimo okuso uNkulunkulu afuna ukudlulisa kusona. Kodwa uma esiveza ngokukamoya usiveza esebenzisa isimo samanzi, troubled waters and still waters. Yeyizwa leyo. And ukusho ukuthi njengobunda uNkulunkulu enze nawe appointment angikwazi ukuthi ubani mina, but uNkulunkulu ukhuluma nawe njengoba ngikhuluma. Wena usesimeni sokuba semanzini troubled, ukwistate ukwisimo sokuthi utroubled. Hallelujah. Amen. Kunesivunguvungu esivunguzayo empilweni yakho. Uzamile ukusithiba ngogwayi wahluleka. Wazama ukusithiba lesi sivunguvungu ngeyobisi wahluleka. Zakubamba iyobisi zaqeda sabuyisini. Uyangizwa bafethu ngithini? Waya kumuntu othile wakhokha imali. Kodwa still lesimo uthenga uqeda ushisa le nyamazane zakhona ujonga udengeze the promised tofu uthenga uqeda zabuya. Hallelujah. Zabuya izi. Wakukapa wabeka la. Ubukapi wabeka la. Walala wangazazi ukuthi ubani. But waphapha zabuya izi. Akhuluma uNkulunkulu ebandleni lakhe. Hallelujah. Na uNkulunkulu uthi ngifuna ke manje unginike nje ingalo yakho kuphela isandla sakho ngisibambe ngikhiphe kulesivunguvungu okuzo ngikulethe ngala. Kuphi? Ngifuna ukukuyisa kuphi mina emanzini okuphumula. Ngifuna ukukunika ukuphumula. Ngifuna ukukunika isabatha. I want to give you rest. Sushikile kakhulu, wahlupheka kakhulu kwanele manje. And the only way ngakwazi ukusiza ngayo ukuthi unginike ingalo yakho nesandla. Mina Jehova ngizoba ishepherd, ngizoba umalusi, ngihambe phambi kwakho man. Yes. Bese ngiholela ke kuphi emanzini angenazi ivunguvungu, amanzi okuphumula. Usho uJehova ke manje sebawuthi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi anginandaba mina nesimo odlule kusona. Anginandaba futhi nesimo okusona njengamanje. Mina ngubaba uNkulunkulu. Beyizwa lona? Amen. Emaphakadeni kuze kube semaphakadeni nguJehova uNkulunkulu. Mina ngikwazi ukuthulisa istorm, ngikwazi ukuthulisa imoya ngikhuze ithuli lithi nya. Ngikwazi ukuthulisa ulwandle amagagasi egubha ngwakhuze athula lithi nya. Yini ke wena lodlula kuyona ocabanga ukuthi nahlula mina? Uma ngikwazi ukubeka umthetho mina elangeni ngitshela ngesikhathi esithile nesithile wena ufike uphuma uzosebenza ugoduke futhi ngesikhathi esithile bese kuvela inyanga nezinkanyezi. Uhlala uthi kunomoya ubona ivunguvungu kodwa mase ngikubuza ukuthi lesivunguvungu siqhamukapi awuyazi isosi yomoya ukuthi umnyombo womoya nanku umoya uqhamuka la wena uzwa ngoba usuvunguza. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ukuze ngikukhombise ukuthi ngubaba uNkulunkulu lento wena uyibiza ngesivunguvungu empilweni yakho kimina is nothing, akusona ngisho istarter. All that I need kuwena ngicela unginike ingalo nesandla sakho. Hey, ngizokuguide mina, ngizokulida, ngizokushepheda, ngizokwalusa, ngikhiphe lesivunguvungu okusona. Hallelujah. Amen. Angikhathali ukuthi usunesikhathi esingakanani. Simbonile uNkulunkulu ekwenza lokho. Uyamkhumbula uPetro esemkhunjini ebona uJesu. Wathi uJesu, how? Wabuza uPetro, wathi ngabe wena noma isipoki na? Wathi uJesu, hayi mina. Wathi uma kuwena awungenze nami ngihambe phezulu kolwandle ngize kuwe. Hallelujah. Uma sidipha naleyo ncwadi siyafunda ukuthi uma uPetro embheka uJesu uyakwazi ukuhamba abani phezulu kolwandle, but uma ethuswa magagasi eluzi focus, asusa ifocus yakhe kuJesu, wenza njani? Uyagwiliza.
uNkulunkulu uyamema ke namhlanje uthi akulingisele nje just for once ulingisele uPetro now ukufocus nje kuKristu njengenkosi nomsindisi wakho ukukhohlwe ukuthi ubani utheni kuwena usekuhluphe kangakanani usuhluphe kangakanani usuna unama dates ukuthi wakwenzani ngamuphi unyaka nangamuphi unyaka wazi wakushaya protection order. Hallelujah. Namhlanje uNkulunkulu uthi ayike mina ngiyakwazi ukuthi ngikuhambise phezu kweinhlupheko zakho lezi kade uminza mohamba wedwa zona. Mina ngikwazi ukuhambisa ukwenza ukwazi ukuhamba phezu kwezimo zempilo ezikugungile ezikusurroundile lezo ukuthi bezikusurround ugwilize uzofuna ngisho ucommit suicide uzofuna ngisho uba isidaba uzofuna ngisho ukudla ama drugs just to take yourself away ukuyikhipha kulesimo komzuzwana. uNkulunkulu uthi nginike ingalo nje nesandla sakho ufocus kimi noma usabheka eceleni mntaka baba uthi uzobona zonke lezi zinto ezikugwilizisa zonke lezi zinto eziba yikhukhula empilweni yakho ngizokuhambisa phezu kwazo. Ngimbonile ke mina uNkulunkulu ekwenza lokho kimi. Hallelujah. Ngimbonile mina uNkulunkulu ekwenza lokho kimi. Ngihamba phezu kwesimo esasingishokodela singcwaba for impilo yami yonke. Hallelujah. uNkulunkulu angihambisa phezu kwazo kashawa uvalo ngagwiliza ngabheka yena ngaphakama ngahamba phezu kwesimo ngoba ngifundisiwe ngiyawazi umthetho wecountry ukuthi amacala njenganalawo abanamusa kuwona. So uma upendwe ngobendo umunindwa ngobendo inyama ungayidlanga kodwa mekhuluma ngohlobo oluthile lamacala ngisho ungayenzanga leyo nto uyazi ukuthi kuphelile ngawe. Hallelujah. Amen. Intombi yakho lethandana nayo mina sisuke namhlanje enkantolo ethi uyirapile kuphelile ngawe. Amen. So ngimbonile uNkulunkulu eshintsha isimo sika trouble eshintsha istorm eshintsha isikhukhula namagaga sabefuna ukungisobozela wangamnika ingalo nesandla ngahamba phezu kwakhe and now ngakwenza lokho. Hallelujah. Ukuze uthi muphuma la uthi Jehova umalusi wami angisweli ungilenza njani ungilalisa emadlelweni ehlaza uyangisa futhi nasemanzini njani okuphumula awusuka madoda. Niyamuza uNkulunkulu uthini kithina bafowethu. Amen. uNkulunkulu uthi uzokwenza angazi uzoyibiza ngani lento. Uyabona besikhuluma nge-miracle that which doesn't borrow its power from nature but it is God in person. Imiracle umangaliso ongawaboleka amandla emvelweni. uNkulunkulu uthi yona into ezoyenza empilweni yakho mina. Is-circumstance izimo zempilo odlula kuzona mina ngizokwenza ube above zona phile ngaphezulu kwazo. Nalabo bese bekubalela insuku ukuthi uyahamba emhlabeni kuzohamba bona wena uzobe isikhulumi ngisho engcwabeni yakho kanti sebeshilo ukuthi hayi lo uyahamba uvela ube isikhulumi ukhulumela abangani ukhulumela omakhelwane. Hallelujah. Ngoba wena umazi kangcono kanti wena ubeyitshela ukuthi hayi uyahamba seqedile ngawe. Hallelujah. Nalabo behleba bejivaza uNkulunkulu uthi hayi sooner than late all that you need to do ukuthi umnikeni ingalo nesandla awuzobanyethela uzohamba phezu kwabantu uhamba phezu kwamadimoni. Hallelujah. Amen. Muhle uNkulunkulu bafowethu. But for purposes of time ngiyacabanga ukuthi although usekuningi kusafuneka sikuveze hayi mana sakini appointment isiphinde sibonane next week ukulalela nje ukuthi uNkulunkulu umbiza njengobaba uNkulunkulu uthi ngicela ungikhombise uNkulunkulu bakho nokuba ubaba bakho kodwa ngifuna mina kakhulukazi bese ungena nje office lokuba umalusi wami ngoba kunezimo endlula kuzona ngilahlekelwe direction ngalahlekelwa yini i-discipline ayisekho sengiyisocial ikhuzayo and ngiyabona lokhu ngilindele egodini kungilindele ophathi ngicela ukubuyisana nawe. Hallelujah. Noma siyayiqedanga yonke intshumayelo namhlanje uNkulunkulu ayivezile ngokamoya
but kungenzeka ukuthi uyezwe enhlizweni yakho ukuthi yazi uNkulunkulu ngempela ube ne-appointment nami namhlanje. uNkulunkulu ube ne-appointment nami namhlanje efuna ukungivezela nje amagabantshintshi yokuthi yazi only nje uma ngase ngimnika ingalo nesandla sami. Ngiyothi ngiqambe ngiyolala namhlanje ngizothi ngiqambe ngivuka kusasa ngivuke senginobufakazi. Ngithi ngisho ngihamba ngiyofuna umsebenzi, ngisho ngihamba ngemsebenzini ngiyeke e-office engithi abantu bakhona bangithandi nomlungu uthi ngathi nginesinyama nje kuyena. Ngizothi mengihamba ngiphume endlini ngithi Jehova umalusi wami angiswele. Nkosi yami. Amen. Ngithi Jehova umalusi wami angiswele. Khuluma ukuthi uthini uNkulunkulu eBhayibhelini lakhe. Ezwini lakhe encane. Uzothini uphuma kusasa? Uzothini uyolala namhlanje? Uzothini uvuke ekuseni kusasa? Uyangilalisa uyiqale lapho. Hallelujah. Uzothini? uJehova ungumalusi wami. Nkosi yami. Angiyikoswele. Angisweli manje. Uyangilalisa emadlini aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Uyangilalisa emadlini aluhlaza ungiyisa ukuphi futhi emanzini okuphumula. Ngenxa yegama lakhe. So for today bafowethu, uma uNkulunkulu ekhuluma nawe, even bafowethu laba esinabo ku-online ku-YouTube, uNkulunkulu ekhuluma nawe namhlanje, ungalwi neqiniso, thambisa inhliziyo. Hallelujah. Ungalwi neqiniso. Don't wrestle the truth. Vuma ukuthi uNkulunkulu ayithokoze lenhliziyo yakhe esiyitshi. Uzobona. Awuzobona mfanele. Uzonika ubufakazi obuyisimangaliso. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngomona nawo ngathi. Hallelujah. He's a jealous God. He's zealous of us his own. And I believe ukuthi kungenza ukuthi usayicabanga lento. But uma sekufikile kuthina uthatha isinqumo ubuye sizoyilekelelana sikufundise ukuthi khanjwa kanjani kule ndlela. Kwanga uNkulunkulu anganibopha ke bafethu ngebhande lakhe likamoya. May God seal you with the Holy Spirit of his promise. Kwanga konke nikuthintayo kusukela namhlanje ukuthi turn into gold. Uphenduke kube igolide. Imicabango yenu emihle enayo ngekusasa lenu nezingane zenu. Hallelujah. Nangemndeni yenu. Kwanga uNkulunkulu angayenza ukuthi prosper, ayiphumelelise nikhule ekumazini uNkulunkulu. Amen. Hallelujah.